Amabhizinisi amancane embonini yezezinto eziphilayo nezobuchwepheshe, ubunjiniyela bamakhemikhali nobuchwepheshe, obuncane kakhulu angazuza kakhulu esibonelelweni sentela socwaningo nokuthuthukiswa ngokunciphisa isikweletu sawo sentela ngezindleko zocwaningo ezifanelekile ngaphansi kwesigaba se-11D. Emabhizinisini asaqala angenayo intela encane, lesi sibonelelo sinikeza enye indlela ebalulekile. Sibavumela ukuba bathole ukuncishikwentela okungaphaphesenti ayumi 5 ezindlekweni zocwaningo nokuthuthukiswa minyaka yonke. Lokhu kusiza ekudambiseni ingcindezi yezezimali esigabeni sokukala ngokunciphisa izindleko zokusebenza, kukhulule imali ukuze iphinde ithalwe ocwaningweni, ekuthuthukisweni nasekukambeni izinto ezintsha. Kuyisikhuthazo esibalulekile esisekela amabhizinisi asaqala ekukhuliseni impumelelo yawo ngenkathi elawula izabelomali esikhani. Ukuze uthole ulwazi olwengeziwe, thintana nomeleli wangakhini wakwaSwanson Reed.